Mshanam. Ayi, Right. Indaba mshanam. ngilambekile haha. Wena mshanam idlambekile mshanam. Lo kwaqala uJanuary nje eyinhlophekile. Akho ngisho nempuphuke la. Akho nje nempuphu. Kodwa akukho ngisho rice yabona nje kusaba nomono tonke isimothi la siqeda ukudla. Ngidla bangani bakho abafika bezovakasha la. Kodwa yazini akunankinga ke. Iko ngathi foni yami yakhala, ohamba uyilanda la foni yami. Hayibo yini kwenze njani? Kwenze njani? Ibhada nje hamba nendlala kodwa le ibhada. Kwenze njani manje? Sengona kwangena ifoni yakho amazini. Kwenze njani? Sengona ngena ifoni amazini angazi ufuna. Uyenza kanjani leyo nto le? 1. Alike la sofalo le phone. Sonze njani ke manje? Sokwenze njani? Beka Pakistan lo konzo khanda lo bobho wakho ngazi. Musulo bese ngabhobho le nto le. Akanzo khanda ngani ngezinqa. Ngoba phela uyazi ukuthi asina imali. Hayi indaba yakhe ayikho yazi, indaba yakhe ayikho. Kodwa ke nginawo plan mina. Lani mwana yabona lento nje ngeke saphinde phila buka. Imali. Ngena la endlini sase plastic about 2. Nginawo plan mina. Shesho. Ngiphatha nesikolo kwalo sakho. Siyazi kodwa yazi yona uzobona into enzenzayo. Namhlanje silala sifile. Wena into engayenza nje ibasha amabhodo ngiyabuya. Imali. Yize ngiwasha amabhodo nje ayephekeni. Oh, isengikhohliwe yazi. Lo ngifaka ibhodo isiko ngiyabuya manje. Shesho yazi ngizambeni. Khuleka nkabiyami. Oh, mayinkabi yami. Hamba kahle. Uyasamba kahle. Right. Sazonke nkabiyami. Ngavashela wena namhla kwenze njani? Inkabi yami sinenkinga la nkabiyami nginenkinga enkulu lapha. Indaba manje. Inkabi yami ngoba ngidakwena becabanga lo mfana wami bethu ungule wakhala ifoni lapha becabanga ufuna umama bese efuna uzongivala namhlanje. Lo mfana wami bethu wavele wafaka ifoni yami emanzini ngicabanga. Phela ifoni fake rice. Inkinga ngakho ngila nkabi yami. Ngithe ngithi ngiyavundula lapha alikhi ngiyabheka kho rice akho lutho lapha ngicabanga phela. Manje lapha khona impuphu kuphela lapha manje ngeke ngikwazi ukufaka ifoni impuphini lo. Manje ifoni mayifake empuphini ayilungi. Angikaze ngizama futhi angifuni ukuzama. Yazi inkabi yami sacela manje ungizame ngerice kabi yami khona ngikwazi ngifake le phone le kabi yami. Akhuleka vele namba yethu ngisanda kulithenga nje. Sende kulithenga. Hayi khuleka ngihlumelana ngeplastic yabo. Awusome nange ngobona. Ngihlumelana ngoplastic kabi yami. Manje oplastic abangaka bayayo. Inkabi yami hamba lapho uzofika ubone ukuthi kanjani lapho kabi yami. Right. Ya kabi yami ufake nje rice lapho ungasabi ngoba le phone ngifuna ilonge mfethu. Hayi ngoba mhlawumbe ngilambile ngoba ngiyanufake lapho. Yazi mfethu khona noba plastic abanye bengasalise bebasebe empty bethu. Sasufaka nenyama lapho noma maqatha u4 lapho. Ufake konke no anyanisi ufaka ukhari lapho mase ngithi nje kancane ngamafutha nkabi yami. Ya nkabi yami. Angaba masasukufaka sekungaka nkaba amada bengamele ukufaka kuze kube kuningi kanje kodwa ayilungile nkabi yami ayizolunga ifoni la. Hayi nkabi yami angibonge nkabi yami. Ngasike noma inyama right yini? Enkomo kodwa. Hayi right kabe inyama nkabi yami right kabe inyama ngiyabonga nkabi yami. Hayi right awuningi kakhulu right la. Hawu ngiyabonga kakhulu nkabi yami. Hawu ke. Aw yalenda ibig league madoda yalenda ibreadwinner madoda. Mi awupheke ibreadwinner ngeke ilele nganje namhla breadwinner. Ngifuna nje ukulala ngamaqatha amabili namhlanje uzosendlodwa. Bevele bo-west nala ngifika khona ngoba uthole ukuthi kuzube mnandi kwamele ugome nezinja zakhona nezinja zakhona hlala shaya ikhona mathanda fedile bengithemba kanjalo ngize ngibone no sathana ubuyile kahle bengahamba